Kubangwa isidumbu sengwazi ezemidlalo noma-ke yemidlalo eshashalazi engasekho uMbongeni Ngema njengoba umndeni wakhe uhlukene phakathi ngokuthi kwakumele angcwatshwe kuphi. Inkosikazi kaNgema uYolanda namanye amalungu omndeni sebeqashe ummeli u-Advocate Christopher Shabangu ukuba afake isicelo sokuba kumbiwe isidumbu saleli qhawe emathuneni ase-Heroes Acre noma-ke Acre Red Hill eThekwini siyongcwatshwa kabusha lapho uNgema ayefuna ukufihlwa khona esigodini saseNhlwathi kwahlabisa eMkhanyakude lapho-ke azalwa khona. Laba-ke abafuna isidumbu simbiwe bathi uMbongeni Ngema wakuveza lokho kwenye yezingoma zakhe ukuthi uma engasekho-ke uyofisa ukufihlwa noma-ke uyofisa ukufihla kubo-ke eMfana okuyigama-ke lomuzi wakuwo. Umfowabo kaNgema uNhlanhla uthe-ke ngeke kavume kwenzeke lokho. Uthe isinqumo sokufihla kaMbongeni Ngema eRed Hill eThekwini sathatha ngenxa yokuthi wayengena-ke umuntukazana. uMbongeni Ngema washona engozini yemoto eyamehlela ephuma emngcwabeni elusikisiki e-Eastern Cape.